Friday 3:15 umuntu akalele sestudio siyasebenza siyapheka siphekela umlaleli wokhozi FM uhlelo itende lengolomcimbi bheka nje 5 to 6 siphethe noma kanjani esithatha meya. Something exciting is coming up there. Mawuthanda isithatha meya beka indlebe kanti noma kanjani ingosi yamaNazaretha kuzoba konakele namhlanje ikhona inkonzo kanti ngo7:30 udokotela uzobe khona sikhuluma indaba enkulu namhlanje sikhuluma ngehlabelelo zamaNazaretha uma sithi zingamagugu kuyinyanga yamagugu dokotela. Hayi phela kunjalo macingwane kunjalo Jamaka Silwane sithi ihlabelelo ezafaka umqalo wendlela zingamagugu eAfrika. Sithi ke into akebekela amazolo ake sidibane ngo7:30 ngesabathe ekseni. Ngesabathe ekseni sasa lokho kusayo angifuni ubani isikhathi phike manje isikhathi nje 3:15 bangakhona na 3:15 ekseni asilele siyapheka singenela ngolwesine njengamanje sokungolwehlanu kusasa lokho kusayo isabatha siphekela noma kanjani umlaleli lokhozi FM konke engithandayo namhlanje indlelo zengawo dokotela angazi noma ngikhulume noma ngithi abantu babeka indlebe awufuni ukuphuthela leshole kuningi udokotela akhuluma ngakho ngithanda indlela angena kuma intro wonke akangena ngawo dokotela igrand entrance azobeshaya uhlelo itende lomcimbi hamba azokhuluma ngoShembe ezomprofeti akhuluma ukuthi wafika kanjani imuphi ompeleni umprofeti owabikezela ukufika kaShembe njengoba noJesu abekezelwa uJohana. Hayi kunjalo indaba kunjalo sihamba size sifike la khona sihluba khona udlubo khasini ngobuAfrika nabantu ababeka igazi labo emhlabathini elona elimilileke manje lenza ukuthi sikhululeke sikwazi ukuqhuba ivangeli likaShembe elalivalelwe owakunehlabelelo okudingayo kuba ngakhona ngazo ngoba uma ungakhuluma ngazo ungangena ejele. Sithi ke namhla vuliwe amasango. Siyabona ungayitshela udokotela uyakhuluma uyagodla unabona isigqala sesenkomazi lapha akafuni